Ngithanda ukubingelela bonke abantu konke amagumbi omane omhlaba. Ngithi abantu mabaphile ngentando kaNkulunkulu nangentando yedlozi. Ingoba phela konke esikwenzayo-ke impilo zabantu zisuka zingabanjwe yithina, kodwa-ke manje kuyintando yedlozi, kube intando kaNkulunkulu njalo. Thina-ke nathi sisuka selekelela ngala mandla esithe sawanikezwa ngabayibi abasiphethe, abantu abadala, babamkhulu nabogogo. Ingakho-ke namhlanje ngizobamba nje ingxoxo nani, ngiwe nokuchaza okuthile abantu abake benemibuzo ngakho, kodwa bengaphenduleki, ikakhulu kuzo zonke lezi zindaba zokuthwala, uthwalela umcebo. Ngothanda ukuchaza kabanzi okubana uma ngabe usuyakhetha le ndlela, usuke nawe usuzimisele wazikhetha wabusuyazinikelela njalo ukubana uzolandela yonke imigomo osuka uyitshelwa umelaphi. Yingakho-ke ukuze yonke into yakho ilunge, akumelanga ube nowodwa umgomo oweqayo. Inkinga iqala kakhulu lapho uma ngabe abantu sebephumelele, ngoba umuntu usuke engasagqise eqagala, engasenandaba nokuningi, kodwa sebeyasejabuliswa imali nalokho asuke asenakho. Kodwa-ke sithi kulokho asike sikhuze-ke manje oluzwayo, ngoba-ke uma ngabe sekunjalo abantu abaningi bagcine besola thina abantu esingabe ngabelaphi ukubana asibatshelanga iqiniso ngokupheleleyo. Kanti-ke thina suka sikutshelile iqiniso ngokuphelela, ngoba siyabe sifuna ukubana sihambe ndlela yinye, mina nawe, ukuze nakusasa uma ngabe sekudaleke inkinga ungabuye ubeke iphutha phezu kwethu. Ngizoqala ngalesi sihloko esimayelana nesigubhu, isigubhu semali, isigubhu somdonso, isigubhu somcebo. Isigubhu siyinto engakhulumi, kodwa-ke siwenza umsebenzi ngokuphelela. Sinjalo-ke siwenza umsebenzi ngobuhle, until kube nguwe-ke osuka usumosha izinto eziningi lapho uma ngabe ungasalandeli imigomo. Yingoba sinokudla esisuka sikudla okuyikho esisuka sikutshele khona thina ukubana njengoba lesi sigubhu sisenzile, kungenzeka isigubhu mhlambe esidla u-olive oil. Isigubhu esidla u-olive oil, u-olive oil uwuthela ngaphakathi kwaso. So yingakho-ke ngaso sonke isikhathi uyakufanele uhlale usi-check-a ukubana ukudla esinakho kwanele yini, ngoba into esiyabe singayifuni ukubana wena wenze iphutha kuso lesi sigubhu, kodwa uyenze into osuka uyizwisisile. Sekulula-ke manje ngezikhathi zanamhlanje ukubana awusajiki uya kwemelaphi lapho uma ngabe kukhona inkinga ungananzeleli, kodwa-ke sebasuka bayakwenza kwaba lula nge-technology ukubana uyakwazi ukufona uma ngabe kukhona lapho ongazwisisi khona. Sizobuya sikuchazele njalo, sibalekela lento eyinkinga yokuthi ejike lithi abelaphi abanaqiniso. Kanti-ke thina amaqiniso sisuka sikutshele wonke kungekho lapho esishiyelele khona, bese siyakubeka kuwe ukubana wena nawe njengomuntu obewazodinga usizo, asikunqabeli ukubana ubuze uma ngabe ufanele ukubuza. Siyabe sikuphendule njalo, sikuchazele ngokupheleliswa kwento. Yingakho endabeni yezigubhu lapha sikhona isigubhu sokudonsa uma ngabe kunebhizinisi, esiyisigubhu leso esingasoze silethe imali mathupha ekhaya. Leso sigubhu sokudonsa esingabe singesebhizinisi siyakhandela umuntu ongusomabhizinisi, noma ngabe une-construction, noma ngabe unesitolo, noma ngabe ungumculi, ukwenzela ukuthi sikwazi ukukungenisela abantu ngoba lapho okunomuntu khona kulapho okunemali. Kunemigomo esingase sikutshele yona ukuthi njengoba sesikukhandele lesi sigubhu, sidla ukuthi njengokuthi singabe sisidla i-olive oil, singabe sisidla i-lucky oil, singabe sisidla umhlakuva,
singabe mhlawumbe sidla ugologo obomvu, okuwukuthi leso sesidla ugologo obomvu sisuka sesishintshiwe senziwa ngezinye indlela zakhandwa ngokwehlukana nalesi esidla u-olive oil, nalesi esidla umhlakuva. Ngizosixolela-ke lesi esidla ihhani, esidla uju lwenyosi, sesasikhipha ngendaba yokuthi ngoJuni uluju luye luwome. Yingakho-ke uma ngabe seluwomile uluju lwey'nyosi, asikwazi ukudonsa kahle ngendlela, sobuya sidonse futhi ngesikhathi mase kuqala kushisa ilanga. Yingakho-ke yikho sathi sisikhiphe leso, ngoba sisuka abantu bengasitholisisi kahle, ngoba ibhizinisi lifanele libe khona ngaso sonke isikhathi. Ngibonge-ke lapho njengoba ngabe ngizwisisile kulesi sigubhu uhlobo lwaso, bese sibuya kulesi sigubhu thina esingasichaza ngokuthi sidla ugologo, siphuza ugologo, esiyisipoki. Lesi sipoki siyiso esiletha imali mathupha ekhaya, uvuke uyithola ukhona. Kunemigomo nemibandela omele uyilandele ukuze yonke into ube nesiqiniseko sokuthi uyenza kahle. Kanti-ke ngoba siphila emhlabeni, le nto kungeyona ubuthakathi, kodwa kuyinto eyayivele isenziwa ngomkhulu bethu wasemandulo. Ngoba isithwalo ungabhekisisa siza ngokwehlukana, asizi ngokufana. Ukhona vele umuntu osuka ezikhethela isithwalo sokuthi yena ufuna isithwalo sokuthi sizogada umuzi wakhe, kube yisilwane esiyiso esizogada umuzi wakhe, sigade konke nemfuyo yakhe, ukuze kungabi khona mhlawumbe ukuntshontshwa noma ukugileka. Uthola ukuthi abantu sebefaka umuthi lapha ekhaya, usubulala izifuyo, usubulala iy'ngane zalapha ekhaya. So leso sisuka singesokugada ikhaya, kuwukuthi umnumzana mhlawumbe usuka esezisebenzele enezinto zakhe ezanele, ingakho-ke engafuni iphutha kuso, uyahamba ayodinga isithwalo sokugada umuzi. Bese sichaza ukuthi sibuya sibe yinkinga kanjani lesi sithwalo sokugada umuzi. Siba yinkinga leso sikhathi uma ngabe mhlawumbe umuntu ohambe wasidinga kuyena uye wafaka amathambo abantu ngaphakathi, ngoba siye sizoculwa ngesothamlilo, abaningi isothamlilo abasazi ukuthi siyini. Nginje ngikhuluma khona abaphambi kwenu, ngiyisothamlilo. Kungaba khona umuntu mhlawumbe ongangigila efune ukusebenzisa amandla ami angibulale, noma ngomuthi engambulalanga ngesandla. Kanti-ke kuyinto thina esingayigqugquzeli ukubana abantu behambe bebulala abantu ngezandla ngoba befuna ukuba yenza umuthi. Lokho kungaphandle komthetho. Siyakhuza njalo izinyanga esizithola sezenza lokho, zifuna ukubana zibulale umuntu, zisebenzise izitho zakhe, zimcuye ngoba mhlawumbe zimcuya ikhanda, noma zimcuya amehlo, ngoba noma zimcuya isitho sangasese. Lokho akuvunyelwa, nomthetho wabelaphi u-against nakho. Ungazithola umelaphi ususenza lokho, sithi thina sikhipha encwadini yokwelapha okungenamelaphi, ungumbulali, umthakathi. So ungazitholi uma ungumelaphi uzithole sewubaleka ehlwini labathakathi. Kodwa-ke yenza into ezokwazi ukujabulelwa ngabantu, njalo ijabulise abantu. Sibe sesibuya thina kwisithwalo sesipoki, okuwukuthi lesi sithwalo siyisithwalo sokuthi siyakwazi ukubana silethe imali ekhaya uma ngabe sesikhandiwe. Kukanti-ke ufanele ulandele imigomo yaso ngokupheleliswa. Yingoba sona-ke isipoki asinayo inkinga, inkinga isuka kuwe
wena muntu. Yingoba isitoki sisebenza ngalolu hlobo. Uyasitshela wena into oyifunayo, sizokwenzela leyo nto oyiyo osuka uyifuna wena ngoba u-communicate-a naso. Kodwa-ke ungasimosha, okusho ukuthi wena sowujika nawe usungene enkingeni ongayazi ukubana ivelephi. Yingoba kudalelwa yilokho ukuthi loya usuka ungumoya wezizwe esisuka siwuthwebulile ukubana uzokusebenzela kuleli khaya lakho. Uzokunikeza-ke umcebo oyiwo lo osuka wena uwufuna. And I tell you ngesiLungu, you'll be filthy rich ma uzolandela umthetho ngokupheleliswa usenzele lokhu esisuka sikufuna. Kodwa-ke ma ngabe sumoshile njengoba usuke ungumoya wezizwe, eqinisweni soshiya sikushayile, sathatha wonke umcebo sahamba nawo kibo esizweni. Yingakho into nento bathandekayo ma ngabe uyenza kufanele uyenze ngokuzwisisa. Kukathi-ke bese sibuya sikhona thina isithwalo esisibiza ukuthi isithwalo sasemanzini. Isithwalo sasemanzini esiyisithwalo sasemfuleni kunemithi emibili thina esisuka sikunikeza yona. Ongumuthi omunye ozohlala nawo lapha ekhaya ozowufaka phakathi kwempuphu. Omunye ubususiyawugubhela emfuleni eceleni komfula. Yingakho leya mithi communication enkulu. Okuwukuthi leyo communication izobuya kuwe, ukhulume nawe, ukutshele ukuthi wona-ke ungubani, uzokwenzela malini ngeviki. Njengoba uzokwenzela imali engaka ngeviki, kusho ukuthi after 6 months unosiko ofanele uyolwenza emfuleni. Okulapho uzokhona izinto ozohamba uzithenge esiyabe sizokutshela zona ukuthi hamba uthenge u-1, no-2, no-3. Okuyinto yokuqala ebalulekileyo, uzofanele uthenge impuphu yamabele, uthenge amabhodo, uthenge nezitsha ezingakaze zisebenze eziwuhlobo lwenameli. Hhayi isitsha esephukayo, kodwa sibe isitsha esiyinameli. Njalo every 6 months uyahamba uyokwenza usiko emfuleni. Lesi sithwalo uma ngabe sikwenzele sona siqala ukusebenza ngemva kweviki elilodwa. Sikwenzele sona ngo-5 days, siyabuya sizokhuluma nawe, sizo-communicate-a nawe ukuthi sona singubani. Wena bese siyakubuza imibuzo oyiyo ozoyiphendula, okuyinto osuka wena uyifuna ukuthi sikwenzele yona. Kukathi-ke zonke lezi zithwalo esikhuluma ngazo kuyizithwalo ezikhona lapha ekhaya esingakusiza ngazo ukuze ukwazi ukuphumelela. Kanti-ke sinaso isithwalo semvilopho eyikhakhi esithi ngabe thenga imvilopho eyikhakhi enkulu usubuya nayo lapha ekhaya. Sizokwenzela lesi sithwalo esingasona sithwalo esinzima, kodwa-ke esizokwenza ube ngumcebi njalo, ungasokoli, ukwazi ukuphilisa izingane zakho. Kanti-ke zonke thina izithwalo esisuka sikwenzela zona, sisuka sikwenzela isithwalo esizokujabulisa phezulu kwempilo yakho, esingasoze sikwazi ukuthi kusasa uvuke ukhala. Sithokoze kini bakandabezinta nabakangwane. Sithi makusale umusa nothando kini, liphile kuwo wonke amagumbi amano omhlaba.
Ngizobuya-ke ngichaze ngalesi sikhwama esihleli eceleni kwami lapha. Ngiyabona uma ngabe lokhu alibukele le vidiyo libona kunesikhwama lapha esihleliyo esibonakala sinemali phakathi. Siyisikhwama-ke lesi esemali esiyiso engake ngakhuluma ngaso kwezinye iy'nkundla zokuxhumana. Uyabuya nesikhwama sakho sibe sikuyenzele isithwalo sesikhwama. Ukwazi ukuba nempumelelo, ukwazi ukujabula, ukwazi ukwenza amabhizinisi wakho ngoba eqinisweni imali yesithwalo somali yokujabula nabantu besifazana ushone uphuza ufake itende ephakeni. Lapho ngiyalikhuza, landelani imigomo esisuka sinitshela yona. Kanti-ke into engizoyisho futhi nakini uma ngabe isithwalo sisenza siyasixhumanisa nawo ukuze sikwazi ukuthi umnikazi waso ungubani, ngoba isithwalo sifana nebheji. Sikubona ngebheji ukubana uyiphoyisa, nangeyunifomu ukubana uyiphoyisa. Sikubona ngemoto ukubana uyi-C_I_D. Sikubona ngokuzazisa kithi ukuthi uyi-C_I_D. Nokunjalo-ke isithwalo sinjalo sifanele kube nalo ibheji lakho ozokwazi ukuxhumana nesithwalo sakho. Kanti-ke kulabo abagembulayo ikhona isithwalo sokugembula esiyinto thina esizobuya sikunikeze yona engumuthi esizoba siyipheke ipapa lamabele esayiyenza-ke manje yaba yindingilizi, yaba yirawudi. Okuya-ke manje uyigwinye ungayihlafunanga. Bese siba nomuthi esikuphekela wona ozophuza 7 days. Okulapho-ke manje ozokwazi ukuphupha izinombolo, ozokwazi ukuphupha ukuthi ithimu ezizowina yiziphi. Nalapho uma udlala leya nto yakho iyakwazi ukutshela. Ngithokoze nguDlozikhulu Mdumezulu lo okhulumayo. Ngabe kwamanye ama-channel bayibiza ngenyanga yeshangana kodwa elikhalanga. Ungamthola-ke uDlozikhulu kunamba ethi 083 20 66954. Ngiyiphinde njalo ngithi 083 20 66954. Siyathokoza nabakangwane, sithokoze nabakandaba ezitha. uDlozikhulu lokhu esebenzela eSoweto eBraamfisher ePhase 1 okulapho okunesigodlo sakhe khona. Ngiyathokoza nabakandaba, ngithokoze nabakangwane. Ngithi camako makusala umusa kinina. So uyasixhumana njalo, sihlangane njalo kube